lotshani nonke sitshaba senkosi, ndiyanilotshisa. Mina ibizo lami nginguMadolo wakwaMakhevenja. Yanamukela ku-podcast show yami, iMadolo Podcast Show. Ehlelweni lethu lanamhlanje sikhulumisana no-Reverend Pastor Prophet Babu Mfundisi. Siyakwamukela ehlelweni lethu lanamhlanje Babu Mfundisi. Amen. Amen. Ngiyabonga. Hayi, ngiyathokoza ukubanyana ningamukele ehlelweni lenu. Ngiyabonga. Ngiyathokoza. Amen. Amen. Haleluya. Ngithokoza nethuba eninginikeza lona. Amen. Hey. Haleluya.